umyalezo omuhle na indawo yokugoma la siphethe la iphathimanda nezikhulu zomnyango wezempilo seniletheleni gospel emnandi kakhulu ethi asigomeni asiphepheni. Cabanga nje kade uhamba uthe uyocosha amazambane ucoshe nomgomo ucoshe impilo yakho cabanga bathi babuye bathi awashayina ngako busudla imali yethu ukuthi cha vele ngathola nomgomo ngaphila awuze ama benefits kuza amaholiday kaKhisimusi angithi siyayihlela ukuthi kuzobe kumnandi abanye bathi lithini siya December December boss is big days yebo so ke asisilungiselele ukuthi singavaleleki endlini uma kunentokozo kumnandi asizilungiselele futhi ukuthi singatheleli omakhelwane nabangani nemndeni asigomeni manje uyashaya uDisemba siyahamba siya kusihlahla saKhisimusi kahle siya emembesweni siya emshadweni. Siyabacela abantu ukuthi abeze bezoyichecka izifo ezihlukahlukene siwumnyango wezempilo KwaZulu-Natal uyichecke isifo sikashukela uphinde futhi ukwazi ukuthi ugome ngoba kumnandi ukugoma. Gogo siphethe umgomo la ugomela icorona ozokuvikela ukuthi ungangenwa icorona okanye mhlawumbe makwenzekile yangena ungaphuliseki ukuthi izilalise phansi zikuthathe emhlabeni ngezwakala. Lo mgomo sophethe uJohnson wakwaJohnson & Johnson iHansen igama lakhe. Sugoma kanye asiphinde sugoma kungenzeka kube nezimpawana zomkhuhlane engatheni uma uqeda ukugoma lo mgomo noma ube nenhlungu engalweni emva kokugoma lo mgomo. Awuphiko kusisiyagoma Ngibuka zihle sethi wena wonke la mana isela wena sizothola impilo sizothola sidle imifino ngoba ikhona siyalima sinyakazisa umzimba siyehlisa amafutha ukuze sinde esifeni sami sikashukela. Ngakho njengomnyango wezempilo siyagqugquzela futhi bakwethu nokuthi asigomeni bomama bami bomkhulu bogogo asigomeni. Uma unesifo sashukela inombolo zethu zasezibhedlela zisitshelile ukuthi unesifo sikashukela wasuphathwa yiCovid hayi kunzima kakhulu kwakho ukusinda akukho kahle. Ngakho-ke mhlawumbe ukuvikela iCovid akulula kakhulu kodwa ukuvikela ukuphathwa yisifo sikashukela kulula khona. Nokuthi isifo sakho sashukela usi-check uhlole njalo imishanguzo ukuze noma ngabe uyafinyelela kwi-Covid yaphatha sona sikontrolekile sidodobalisekile.